Sinibingelele zonke indawo la sifinyela khona kunina ngeindaba zomnyango wezempilo impilo yethu news. Sikhona ke la kwaCaluza Clinic nokuyindawo yesigameko la ekusanda kwehleka khona umshophi wokuthi kufike igebengu ezasondela kuwo ke lamagate lawa zacela ukungeniswa ekseni zizenza abantu abagulayo zase zigcina ke zivulelwa mayivulelwa zase ke zithathana ngezidlozane nama security seyiwafuna amaselula zaze zadubula kwaze kwacishe kwaphuma umphefumulo ngazo ke igebengu ezayifuna nje ukwenza ubugebengu khona la eclinic. Njengoba kusuku lwengculazi ke namhlanje umsebenzi uwenzela khona la endaweni yakaCaluza lewo kubungaza usuku lengculazi. UNdunankulu benongqongqoshe kanye nabanye ongqongqoshe abebephekezela uNdunankulu kanye nongqongqoshe womnyango wezempilo noMagugu Simelane babe sebeqala khona la eCaluza eclinic ukuzobona nje isimo sokusebenza nokuyiclinic njengoba uyibona ke enhle kakhulu. Uma ungena ngaphakathi kuze kube nanezitshalo okhombisa kunempilo ngaphakathi, indawo yokuphila ekumele ithathwe njengokuthi indawo yokuphilisa abantu, ingabi indawo la kunokusaba nokugcwaneka. Balilalelileke udaba uNdunankulu wabe sethinta ngisho HOD wakaComSafety ukuthi alalele eduze udaba ukuze namaphoyisa angenelele eduze kakhulu kulolu daba. Kube sekuvela ke ukuthi uhulumeni wesifundazwe enye yeindawo le asezoyithatha njenge hotspot azosuka ayisondelele eduze kakhulu ukuze kulwisane nobugebengu kulendawo. Kodwa ke kucacile ukuthi ukusebenzisana kuzoba phezulu phakathi komphakathi kanye nohulumeni ukuze kukwazi ukuthi kuliwe nobugebengu lobo buhlasele la. Thina ke siyiclinic nomnyango wezempilo siyihambelile nathi iclinic ezolo sabafica abasebenzi abathukile kakhulu. Sabe sikhuluma indaba nabo ukuthi cha sizoyibuka indaba yokukhuphula ezokuphepha kule clinic, siphinde futhi siyibuke indaba yokuthi ke kulesikhathi sisazama ukuxoxisana nokulungisa izimo ezithile ezithinta ukuphepha njengoba nabe sathuke kangaka. Kodwa ke kuzothi mase silungisiwe isimo bese izinto ziyabuyela esimeni ngoba leli clinic ngokomthetho livula u24 hours nokumele ke ngabe lokho kuyahlonishwa noma ngabe ubani noma ngabe umuntu oyisigebengu njengoba sisho noma ubuyisigebengu egcineni kosuku uzodinga kuzo eclinic nawe mawungalimala la usuku khona. Yingakho ke silokhu sikhuzile ukuthi siyakhuza futhi lezi igebengu njengoba intshontsha amaselula la zizohamba ziyodayisela omunye lapha emphakathini. Mayefika kumuntu neselula kuwena wokwazi ukuthi iselula yegazi le osuke usuyithatha wena uthi uyayithenga futhi wakha imarket ukuthi lo muntu aphinde futhi ahamba ayogwaza omunye noma aphuma ayodubula omunye ukuze athole iselula. So ingakho ke sikhuza nakumphakathi ukuthi asingasebenzisi indlela eyinqamlelayo ukuthenga izinto ba usuke usumnika imarket lo muntu ukuthi abe nabantu azolokho ebulala abantu noma enze ukuthile ukuze abathole. Umnyango okuphindwa uhambela nomndeni njengoba nongqongqoshe noMagugu adebela noNdunankulu bawuphakamisa amazwi ekuzwelana nomndeni siuhambelile umndeni kwavela ukuthi siyazwelana naye. Umfowethu angeke sinikeze information eningi kakhulu ngaye kodwa yena usalela impilo yakhe lapha ya esibhedlela. But ngoba sizazi lezi igebengu ukuthi ke beyihloseni asifisi ukuthi bese sinikeza ke information eningi ngaye, kodwa nje yena umuntu okhona olulamayo esibhedlela and ke siwumnyango sisaqinisekisa ukuthi ke udaba lolu esizolwela kuze kufike ekugcineni ngoba indawo lezi zethu ezamaklinikhi ziyindawo esihlala esifisa ukuthi kube yindawo la kunokuphepha, la ukuthi abantu bazophila hayi ukuthi bazobulawa. Siyakhuza ke nakuzigebengu njengoba besike sasho siyacela idlalele kude namaklinikhi.